osukwini namhlanje. Message of the day yethu ke itholakala laphana ku 1 Corinthians chapter 15 verse 58 la kuthiwa khona, therefore my dear brothers and sisters, stand firm, let nothing move you, always give yourselves fully to the work of the Lord, because you know that your labor is in the Lord and it is not in vain. Ngamanye amazwi uyaqiniswa ukuthi hayibo bodade, fundani ukuma, ake sifunde ukuma, nabafo sifunde ukuma kuNkulunkulu, sime siqonde, singanyakazi, sibe stable, singanyakaziswa izinto, sibe stable, singavumi kube khona into esinyakazisayo la sime khona. Akusho ukuthi izinto ey'suke zizokunyakazisa noma izinto ngempela ey'funa ukukususa endleleni la ume khona ukuthi azizukuba khona, zizoba khona, kodwa uyanxuswa ukuthi kufunda ukuma, unganyakaziswa izinto ezincane. Uyazi abanye abantu baye benyakaziswe izinto ey'ncane ngempela ezizosetshenziswa ukubakha, ezizosetshenziswa ukuze zimphumelelise ecebeni lakhe noma ecebeni likaNkulunkulu. Kodwa manje uthola ukuthi ngoba akakufunda ukuma, ufuna ukunyakaziswa nje kalula yinto encane, egcine seluze ifocus necebo likaNkulunkulu afuna ukuthi abe kulona. Ebese yasho futhi ukuthi zinikele ngokuphelele emsebenzini kaNkulunkulu, ngoba uyazi ukuthi uma uzinikela ngokuphelele emsebenzini kaNkulunkulu, lowo msebenzi awulona ize. Ngoba uyabona umuntu ochitha isikhathi kakhulu kuNkulunkulu, uchitha isikhathi ngokuhlala kuNkulunkulu ekhuleka njalo, kungaba ukukhuleka kokuthandaza kuphela, kungaba ukukhuleka kokuzila ukudla, kungaba futhi ukuhlangana mhlawumbe kokuya enkonzweni, kwenziwa ama-home cell, uyabona nje ama-home services during the week, abantu bengagcini ukukhonza ngesonto kuphela, babebhizi abantu nomsebenzi kaNkulunkulu. Kuthiwa lokho akulona ize, akulona imhala, and umuntu obabhizi ochitha isikhathi emsebenzini kaNkulunkulu akafani nomuntu ongasichithi isikhathi emsebenzini kaNkulunkulu, ngoba ngalesi sikhathi ungaziniki ithuba noNkulunkulu, ngalesi sikhathi uzincisha isikhathi noNkulunkulu, usathane isitha, yila sikwazi khona ukuthola intuba singene khona, sikwenze uzibone usuwumuntu ongasenayo ifaith, ongasenako ukukholwa, sikwenze uzibone usuwumuntu ocula izimo ohlangabezana nazo, ungasakhuluma ukukholwa, ungasakhuluma ifaith, ngoba wena isikhathi awusichithi noNkulunkulu. Izwi awusayinikezi isikhathi salo sokuqonda, usubabhizi ngezinye izinto mhlawumbe-ke ezimqoka, kodwa engemqoka okudlula izwi likaNkulunkulu. Uyabona, ungazifunda zonke iy'ncwadi ey'khona emhlabeni ezinamandla ney'philayo, amanoveli, ama-manual book amanye athile amakhulu, kodwa webakwethu linomehluko izwi likaNkulunkulu. Izwi likaNkulunkulu linika amandla, izwi likaNkulunkulu liyaqinisa, lenza ukuthi uma ngabe unamathele ngempela kulo, zingabibikho izinto ezinegative usathane akwazi ukuthi ayitshale, akwazi ukuthi ayifake bese ethola intuba ukuze akwazi ukuthi akunqobe, ngoba uyiqale engqondweni ebese yakwazi ukuthi ayinqobe. Kodwa kwenzeki uma wena uzinikela emsebenzini kaNkulunkulu, njengoba ama-1 Corinthians eqinisa lapha-ke ku-chapter 15 uverse 50 ukuthi zinikele wena emsebenzini kaNkulunkulu, sichithe isikhathi naye uNkulunkulu, ngoba lokho akulona ize leze. Ebese eqinisa futhi ukuthi-ke kubalulekile ngoba iba khona inkokhelo eba khona. 1, you grow spiritually. 2, uyafunda uku-understand-a izinto zikamoya and uyakhula futhi spiritually. Into ebikade ikushayile izolo awushaywa yileyo nto, ngoba wena you spend most of the time to the work of the Lord. Uma uspend isikhathi kuNkulunkulu, nakuye uzokhula kuye spiritually. Angithi nje le nto akuyifanise nasemsebenzini. Nakho uyasebenza mhlawumbe ugraduate, kade une-theory, wazi nje i-theory kuphela, wazi ama-practical. Uma uqala nje ungena emsebenzini, useve internship unyaka wokuqala, owesibili, owesithathu, owesine, owesihlanu, mhlawumbe kuze uzoyiqede-ke i-internship, kuya ngokuthi iminyaka yakhona ingakanani, uzoyiqede. Uma usuyiqedile, mhlawumbe usuyaqashwa, uyasebenza ngokuphelele, ngeke ufane nangeminyaka obukade usaqala ngawo ungena. Into eyenza lokho
uchithe khona isikhathi kakhulu emsebenzini, wathi uma usichitha isikhathi kwanezinto zomsebenzi ozenzayo othe uma ngabe uzenza izinto zomsebenzi wakwazi ukufunda izinto ezithile, kwaba nama-skills ofika ungenawo wawathola kuwo lo msebenzi owenzayo akushintsha nawe ngendlela yokuthi indlela obukade uyiyona wakhula in terms of ama-expertise and i-experience. Injalo-ke nalento yokumgqolozela uNkulunkulu, yokumgqolozela uThixo, yokuhlala kuNkulunkulu. The more you spend time with him, the more you spend time to the work of the Lord, it is where you also grow. Ukuthi asazi ukuthi uma sizincisha isikhathi kuNkulunkulu nakuNkulunkulu kunezinto esizincintsha zona ekufanele ngabe siyakhula kuzo. Uzethu umpostoli Paul uma ngibuka isikhathi enaqala ukukholwa ngaso, akufanele ngabe senikuleli zinga enikulona, ngoba uma umuntu njengoba umuntu ekhula nangesimo somzimba sesiqu ekubonakala kumele intshebe maye owesilisa kubonakala uyakhula lo muntu, akufanele kugcine kuba isiqu sangaphandle kuphela esikhulayo, ne-maturity ayikhule, spirituality akhule. Kodwa akwazi ukwenzeka lokho uma ungasichithi isikhathi kuNkulunkulu, ungaspendi isikhathi to the work of the Lord, njengoba eqinisa amaKorinte. Nawe kwenza umqondo wakho uguqule ube isimo esisha njalo njalo. So manje uyabona ukuthi ngempela ziningi izinto esilahlekisa ngaso, ziningi izinto esizilusisa zona ngokungalenzi izwi lokusondela. Ngiyaqonda ukuthi ubhizi, ngiyaqonda ukuthi uyasebenza 24/7, kuhle futhi nakho ukusebenza, kodwa try by all means to make time for the Lord, ukuze uzokwazi ukukhula spiritually, uzokwazi nawe ukuthi uma uhlangabezana nezimo ukwazi ukuma, ngoba liyaqinisa izwi, ukuhlomanini zonke iy'khali kamoya ukuze nibe namaqhinga okumelana noSathane. Uzokwazi kanjani wena ukumelana nezimo ey'hlangabezana nawe ngomkhuleko, ngokusebenzisa isikhali esiwuNkulunkulu, ngoba wena isikhathi awusichithi noNkulunkulu. Wenza ukuthi uma sekufika iy'nsuku zokulingwa, iy'nsuku zokuthi uhlaselwe, kube lula ukuthi impi ikudibhe phansi, ngoba wena you don't spend time with your creator, you don't spend time with your master, who is the one who give you strength sokwazi ukuma ngesikhathi sempi. So njengoba-ke kukanjalo-ke nje kubalulekile ngempela, it's very imperative ukuthi ekuphileni kwethu sikucabange, ngoba kunenzuzo. Uze agcizelele amaKorinte athi hhayi, it's not just in vain, akulona ubala nje ngeke kuphelele ezeni, kodwa uba khona umvuzo oba khona, ngoba izimpi eziningi uyakwazi ukuthi uzinqobe and uhambe ume kahle noNkulunkulu, ube yikholwa eli-productive ngendlela emangalisayo, izinto ozithintayo zibe excessive. Uma ngabe ukhuluma izwi noma ulisho uNkulunkulu alimele ame nawe, ngoba lo muntu uyakwazi lapha esithe la osuke wena ubhekana naye khona, uhlala naye khona, ugxilile ngesikhathi zonke. Njengamanje isikhathi sethu sikhomba khona ukuthi ligamenxe ihora lokuqala ngemizuzu 16. Angifuni-ke ukuthi-ke ngisimoshe kakhulu isikhathi sethu.